nina benkashana kamenze eyaphoza umlaza ngameva nina bendlondle no phaphe ekhanda eningizimu Afrika yonke nase-Afrika yonkana nangaphandle ke kwamazwe ase-Europe. Siyabingelela kakhulu iBlaqlife TV izimpande ezama-Afrika elami uKing Sichaka ngakaloqi isibonga iy'nsizwa-ke zethi Sichaka eseyishaya imponyela themba ukuthi nonke ni-right ni-fresh ni-grand emakhaya yabona. Otherwise sinawe la enumber 98 Ulwa Road la eGlenwood la sichile khona kubizwa ukuthi la ise-Braai House. Kuthiwa ke every Monday uyakwazi ukufika la uzoyidlela ukudla kwesintu la kuthiwa khona eat as much as you can. 140 kuphela nje bavula ngo-12 emini khona la eBraai House. Mawufuna ke ukuhlangana nathi sidlela la on Monday, please do come. Asibingelele sithemba nonke and right sis. Sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njalo. Asixabene manje wafuna uwadinelwa mina. Asixabene. Iy'nkinga. Iy'nkinga. Izinkinga. Egameni ley'nkinga usakhuluma ngazo avela singena dabeni kungani la sisi wami ulethwa yini la sikhuluma ngani nawe namhlanje yiphi le ngonyuluke kuwena ofuna usikhiphela yona? Ngizoxwayisa ababukeli ngelento yokuthwala. Iy'thwalo la sihamba sibhize siphele khona isithwalo. Ekugcineni asipheli kahle. Yeah. Ekugcineni sigcina sesihlukumeza bonke abantu abasondelene nawe. Yeah. Ngikhuluma nje angisenazo iy'ngane sengisalelwe ingane eyodwa ey'nganeni eziwu-4 ebengenazo. Yeah. Ngiqalile ukuthwala eminyakeni ewu-3 edlule. So ngithe mangiya laphaya bafike bangenzela konke lokhu ekumele kwenziwe uma uzothwala bangicaba kwenziwa konke. Bangangitshela ukuthi lento izogcina ekugcineni izoshaya mina. Ngangena endlini bangifaka endlini bathi into engizoyibona iyona engizoyigwaza. Yeah. Mangingena endlini ngiyigwaze lento le. Mase ngibuyela ekhaya ngithi ngiyafika ingane yami isithule kuthiwa igwazwe esibhobo yashona. Uyigwaza lento la duye khona? Ngiyigwaza khona lapha enyangeni le. Okay. Yeah. Ngiyafika ingane ithule kuthiwa ishawe esibhobo. Sengiyabona ukuthi shuthi bekuyiyo le bengiyigwaza lapha ngiqale nginganaki. Mangifika lapha enyangeni inyanga yayithe njalo ngonyaka kumele ngivuselele. Ukuvuselela kwami ukuyogwaza yona lento laphaya. Sure. Ngiphinde kwesibili sekuphela unyaka wokuqala ngiphindele. Ngiphinde futhi same thing le ukuthi kumele ngigwaze into. Ngiyigwaze lento le. Ngiyafika ekhaya ingane ngigcine sekubuya umqondo ukuthi cha. Nasekuqaleni kwenzeka kanje shuthi yona lento le ngizwe ngiyigwaza laphaya. Phinde futhi nangonyaka wesithathu kuphinde into eyodwa futhi. So manje ngisalelwe ingane eyodwa. Bekuyi contract ya 5 years. Ngoba kunama contracts laphaya. Khona o3 years o 5 or 10 years. Yeah. Ngaso singikhetha u5 years. Sekusela ingane eyodwa manje ayi sengicabanga ukuhlehlisa inyawo. Yema sisi ngasikhathi kwenzeka kokuqala right singasho ukuthi wawungaka understand wawufika. But mase kuzokwenza kwesibili akukuthusi nalapho uphinde uyaqhubeka futhi kwesithathu kanjani? Yini yenza ukhona into econtrola emqondo mase kufanele uyovuselela lento? Kuyazenzakalela unaki. Kuyazenzakalela nomcebo nezinto ebeyiseduze nami. Kodwa manje angeze ngisize ngalutho. Yeah. Ingane engingasenazo. Manje la ekhaya mangabe yonke lento yenzeka anihambe bathandaza anihambe inyanga niyofuna mhlawumbe ukuthi ingane iqedwa isifo esisodwa kanjani makwenzeka wona usukukuphi uthini? Makwenzeka ngisuke ngingekho mina ngisuke ngisenyangeni. Ngiyoqhuba lo mgomo yakhona. Ngibuye sekwenzekile. Ekhaya kusibo labantu laba abalandela lezi zinto lezi zokuhlola zakubathandaza abayinaki zonke lezo zinto. Kodwa bona sebeyaqala ukusola phela manje ngoba bayabona umcebo lokukhuphukile ukhuphukile. Awungenzeke mhlambe ngifuna ukuyithola kahle lento ukuthi lento kubuka ngathi controller uwe mawungayivuselelanga ayisebenzi. Mayivuselela iyasebenza. Awukwazi ukuvela uyiyeke nje ungayi khona mawungayanga kuba nani. Onyakeni wesithathu ngizamile ukungayi. Ngoba ngaqala ukubona kwesibili ukuthi shuthi lento yenziwa yikona. Okwesithathu ngazama ukungayi kodwa ngabona ukuthi umcebo iy'moto zamane zafa zonke nginazo. Ney'tolo amabhizinisi bengasahambi kahle. Yeah. Ngase ngabona ukuthi shuthi kumele ngiphindelile laphaya. Ngaphindela. So, shuthi usuphindela nje ngenxa yokuthi uyabona ukuthi ubuyela phansi. Awusenendaba nokuba umbulala.
ikona kwesekungilethele la manje ke ngoba sengisalelwe ingane eyodwa kumele ngiyovuselela ngoJuni. Ibona lengane eyodwa angiyiboni ngilahlekelwa yiyona. Okay, mhlambe ke ngoba wena wazi kangcono mina ngazi mawusuku lapha usiyovuselela uyogwaza into oyogwaza ithini imigomo nemibandela abakutshela ngayo ngaphandle kokugwaza lento kuye kuthiweni ikusiza kanjani lento iziphi izinto wena owayizuza ngokuya lapha? Namabhizinisi ngineyimoto kanti ukuya kwami lapha ya impilo bingahambi kahle bengingenalutho kodwa ukuya kwami lapha nje ngivuka ngakusasa imali ngase nginayo ukubuya lapha nje imali ngayificisa ikhona vele endlini ngaqala amabhizinisi nganeyimoto amabhizinisi amendla enza kahle kakhulu kumanje. Alright, ngicama ukuthi niyamuzwa kusesekhala ngento ayithatha athi iqoba izingane zakhe kodwa uyazi ukuthi sizathu ukuthi uyahamba yovuselela kube khona into ayegwazayo abuye ekhaya sekushona ingane sesele nengane eyodwa ke njengamanje athi ke cha uyala ukhasha akafuni ke manje ukunikela ngayo sisi ngumuntu osifazana neyinseka kuyazwela kuwe ngakhula so mawukhuluma nabantu ekhaya noma ukhuluma nabalabo bendabuko abakubuka njengamanje yini ofuna ukusizakala ngayo njengamanje ufuna udedela yonke lento ihambe usale ubuyele back esimeni noma mhlawumbe khona enye indlela ofuna ukwenza ngaqhubeka into zakho? Kungamane kuphele konke mangabe ngiphumile kulento nomntana wami agcine khona ephilile. Makuphile ingane. Yebo. Right, asizwe ke sisukuthi njengoba uthi lapho ufike ungena endlini ugwaza something oyegwazayo. Umbuke lapha ekhaya akazi ugwaza point ugwaza itshe ugwaza igaba ugwazana yini ezinye izinto ezenziwa lapho bona uthi ufika nje endlini nhlo uhambe kwenziwana usathe usibeke. Ngathi mangifika lapha ngachaza isimo sami ukuthi izinto ayihambi kahle ngicela ukuzothwala ngasho nje straight ukuthi ngicela ukuthwala. Yavuma enyanga yangicaba sihamba sayihlathini yafika yangicaba yangibathisa ingubo ezimnyama yasingisa kwenye indle eminyama yathi into ezoqhamuka lapho uyigwazi ngangena endlini eminyama ngalo ngibona izithunzi ngezwe into engithinta ngagwaza yona lona. Uyibona ifana nale nto egwazayo? Kwakuyizithunzi engathi abantu nje kodwa kwakuyizithunzi kwangesi umuntu kwakuyizithunzi. Emva kokuyigwaza uyayibona iwile phansi kwenzakala niyanyamalala kwenzakala? Angibonanga lutho ngagwaza nje. Lokho nje. Mase ngigwazile ngabona iphepha eliphansi lona eligwaziwe. Niyathakatha. Iphepha nje? Iphepha. Aye angisazi. Mhlawumbe nina niyamuzwa mina sengiyadukela lokho kwangempela ugwaza isithunzi phatha sekuyiphepha. Hey imithi. Imake mama. Ngale kwalezi zinto lezo oyishoyo ogwaza nani imigomo mhlawumbe nezinto owayibona lapho ngathi maxoxela umuntu uthi umzimo wokubona ongafisa omunye umuntu akubone ikuphi kule process yonke ngoba ngiyazi ukuthi mangabe abantu bexoxa la bathi kunegaba before ufike lese egcina seyinkinga. Ubhlungu ukuthi njalo nje kuyakhalwa egcekeni nawe kumele ukhale phambi kwabantu kodwa wazi kahle ukuthi isandla sakho ingane zakho wena kumele ukhale phambi kwabantu wenze ngathi awazi lutho ekubeni wazi kahle abukho ubhlungu obudlula lokho. Right, Thembe ukuthi ke nemzwile nganza kwethu asiligoqela uhlelo lethu sithemba ukuthi mhlambe kukhona umlapho wendabuko somthola ozowazi ukusiza mhlawumbe abantu bayibuza bayiphendula ukuthi uphi babugasa namhlanje cha ngeshwa ubhizi namhlanje akakwazi ukuba kunye nathi kodwa ngokuhamba kwesikhathi soyithola impendulo sikwazi ukusizakala sisize nabantu abafika la. Asikuphinde sikukhumbuzeke ama-comment enu i-comment section asisiza kakhulu ukufunda nokubona ukuthi ezinye izinto zingani. Inhloso nqangi yethu kwenza lolu hlelo ukusiza abantu ukuthi baphume inkingeni abanazo baphile impilo enormal. Otherwise asiphinde sibone okuzayo. Sale kahle.